Sanibonani bakwethu, King Nova lo Bosebili Boco, ubhuti ogqoka kahle, ucula kahle ezweni. Umqoqo wendondo. Undondo ziyamlandela, undondo ziyamfollowa. Abanye bathi undondo ziyamfollowisha. Bakwethu la bengifisa ukufisela abantu amaholide amahle, abantu babe namaholide amahle, baziphathe kahle emakhaya, abangagodukanga la bahleli khona baziphathe kahle, baqhubeke baphile impilo eqondile, impilo yasezweni, impilo efunwa yithi iy'nceku, nempilo efunekayo kumdala. Noma bengekho abazali lapha enikhona and ningahlali nabo, niziphathe kahle, bengekho abantu abanigadayo, niqhubeke niziphathe kahle, nazi ukuthi siyanithanda kakhulu lapho enikhona. Soqhubeka sonenzele imiculo emnandi nezinto ezinhle ezimnandi, sizonenzela maniqhubeka niziphatha kahle kulamaholide. Abaphuzayo bakwethu baphuze bazibheke, abahamba ngey'moto bephuza, cela bangakwenzi lona, bakuyeke. If uyaphuza lapho uhamba ngemoto, la sihlangana khona kuyozwakala. Abantu abaphuzayo ngicela bahambe nomuntu ongaphuzi oyedwa, oyinceku nje ozobadrayivela ukuze konke kuzoqonda. Ningathi sihamba lapha sisobha, niyeza nina nizosidalela iy'ngozi. Siyanicela-ke bakwethu niy'phathe kahle, nabangaphuzi bay'phathe kahle, bangakhulumi ngamagama abantu, ningaxatshana nje kuphela. Ngiyanicela, ngiyanicela. Yazi nanodolo ngikhumbuza indondo yami, nginendondo phela, yazi yonke into ngiyabuya sawuthatha indondo, ngiyabuya ngiyabuya ngiyabuya. Yiyo indondo yasezweni le. Ngiyabonga ukuthi nivotile, qhubeke njalo nivote, ngiyiqoqe indondo nakulo nyaka ozayo, niqhubeke njalo nenze okuhle. Ngiyabonga kakhulu, yindondo yasezweni nje, kodwa ngicula ngithi hayi bo, ngiyabonga ngendondo ndo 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 ndo, ngiyabonga ndo ndo ndo, ngiyabonga ndo ndo.